New ways to hayi wesisi, yazi namhlanje asinayo i-TV, ngikutshela, ayikho i-TV. Wena sengizela uthisha uyakuqala futhi indlela yokukhulisa le. Asigisi macebicebe, kodwa usho ngalela langa ngempela awudlini ngalela langa, ngoba netholethi nje lelala ekhaya alizange lakuthola ukuphumula that day. Ngiphaphele ngizokufaka impama yazi. Ngiyaxolisa. Asihlale endabeni nje, ubekwa yini la ekhaya, ngoba ngicabanga ukuthi uDelight uyazi ukuthi uhlala kuphi. Ya, isho ukuthi ngizela ngizocela something. Because i-date yakho namhlanje. Nginegate. Oh ya, ushiye something la athi kumele ngikunikeze, bekumele akunike yona ngo-Valentine. So ngazi bemningi ngabanye, so akakhonanga ukukunikeza. Oh hayi, nayi-ke le shandisa. Who is the best boy I ever Ntwana yami. Yes. Yes. Sibusi. Thando lethu Thwala. Oh, Lucifer. Ya mfana wami. Ungitshelile ukhomba. Eh. Hayi ngcono. Oh, bengisabhala abafana amazinyo. Lalela ntwana yami ngitshele something. Yabona kuyomela ukuthi uye kubuthaka. Yabona ukuthi isimo sinjani? Kumele ubhekane nempilo ukwazi ukushintsha isimo sasendlini. And mina ngiku-offer i-20K a month. Come on, Thando. Huh? Uyabona Lucifer. Hayi ukuthi angikuzwa kahle. Kuwukuthi yabona angithandi ukuthi uma ngabe sisasebenzisana. Ngitatazile. Ngiyazi ngiyenzayo. And I'm very patient. Nenhliziyo nje mfana. Bona leyo nhliziyo enhle. I never ayisendawo. Uma ungafuni wena ukuzimisela. Engizokushiya ngawo ukuthi sasa unjani mfana? Okay, Mthi. Friend. Ah, Mthi amani i-one izoba right. Kanjani? Angithi sahlafuna sashesha Mthi. Come on. Ntwana yami. Awusiwe amazinyo siphele plastic lo. Ah, man, nina bosa. Eh, nina bosa. Le ntwana lezi appreciate. Eish, Lucifer. Hey, vuka. Ay, Cishe wawa nje la cabanga. Cishe ngawa mina. Yebo wena. Eish. Inkinga manje. Chocolate is my favorite. So I go there. Manje yabona Romeo and Juliet. We, ngizokufaka egoli mina manje quick in a hurry. Eh, ngathi uyashesha mama. Mina bengicabanga la ukuthi yabona maybe singazana kancane. Awushela phela sazane kangcono. Futhi yakona ufuna ukudlala ngami. Eish. Buka mama, yabo. Igama lami Thando Lethu. Yabo, isibongo. Mnyamane, Mnyamane, igama lami uHector kahle kahle. I'm very honest and innocent, yabo. Bengicabanga la ngoba yabona lezi zinto lezi omashelana ngathi izinto ezingasekho, yabo. Bengicabanga ukuthi maybe mhlampe mina nawe uma ungangibona ngikubone, yabo, zikhale, yabo. Mina ngiyakubona, ngiyakubona. Hey wena mfana, sangane ekhanda. Amani. Futhi kusuka la. Ngiyakubona. Futhi. Mama, mama, ngicela noma inamba ke. Mama. Tsak. Mama. Baba, shona phansi, shona phansi, ufika nini ku-10? Ekhobe ngiyaxolisa. Xolisa amasiko. Hawu, shona phansi baba, shona phansi. Iwani baba? Two goba goba goba. Yini lento oyenzayo wena? Shona phansi. Ngiyazama khona, ngiyazama. Kodwa ukunuka. Ah, Dando. Ah, ukahle. Hayi, ukahle nje Dando. Buka Dando, ngiphathele nawo amazimba ukuthi nje ubambise. Buka, hayi ungabisi. Ungabisi. Khuleka futhi nakho ngiphethele konke. Dando, ngiphethele yini? Okay, ngizobika. Hayibo mnyamanje, ufunani la wena? Thando. Kanti ngempela ngempela ningineni yiyo le shandisi niyenzayo. Umhlambi wamakhulathi nje asethembisa. Sekuncane lokho. Asazi. Hayi mntana. Mntana. Yabona amantombazane. Kumele sikhulume ngale ndaba. Ah, mina mara ngasho mina, hayi indaba lefana mina ngayisho ukuthi mfana utamati hayi baba, and manje kusho ukuthi manje kufanele sifake induku manje. Yabona wena Neli. Kube ukuthi okokugcina ukhuluma. Uqoqa umkhonto. Ngoba siyamdinga umkhonto. Wena le kuhamba nathi manje sofuna umkhonto. Yizo zona lezi zinto ozaziyo. Yizo nje kuphela. Okay Levi. Sibani. Ulungise usheshise le ndaba. Ngoba mina ngifuna ukwenza. Ya wena usho wena kuhamba ya sofuna umkhonto manje wena. Mina nomkhonto. Ngoba ngangifuna umkhonto namhlanje. Wena usho vele sikhiphani.